Umthandeni wamanqele odume ngeligcokama Elisha ugcine esifezile-ke isithembiso sakhe ayesithembise iqembu lakhe lonkana. Umthandeni wabhala ipost ku-Facebook esho ukuthi iqembu lakhe lizogqoka ngenye indlela kulokhu. Wayiphosta-ke iy'thombe-ke ekhombisa i-design yezinto ezobe zigqokwa iqembu lakhe lonkana. Khumbula-ke uma ngikhuluma ngeqembu ngisuke ngikhuluma ngaye, amagidangoma kanye nabalandeli. Lona qembu lakhe-ke lelo. Ngosuku le-Valentine ukwaphosta-ke ikipa inqwaba, wabhala ukuthi Happy Valentine. Uyabona ukuthi bengasikhona nje ukuthi mhlampe uthi Happy Valentine mhlampe lezo kipa uzophisana ngazo. Inhloso yakhe bewukuveza ukuthi hhayi bo umdlalo njalo usaqhubeka. Ngangithe bukani umsebenzi usungakanani. Kwazise phela-ke ikhala yakhe-ke siyawazi ukuthi u-red uhambisana no-white. Siyazi-ke futhi-ke leyo imibala ye-Valentine. So kwavele kwaqondana wase yaphosta-ke. Singasho nje sithi wamanqele washaya inyoni ey'mbili ngetshe elilodwa. Namhlanje uposte isithombe ey'nkundleni zokuxhumana sabanye nje abalisa ababili kade begqoke wona lo mfaniswano lo ayo-advertise ethi uzogqoka iqembu. Okusho ukuthi usuphumile usuyatholakala. Kuba sengathi labalisa leba abalandeli bakhe and basengabokuqala-ke abasayithe bayihlomulela-ke yona le uniform yeqembu likaMthandeni. Le uniform lena ngeke ngifihle-ke inhle futhi isezingeni eliphezulu futhi-ke ekuyifashion. UMthandeni-ke uyakhombisa ngayo yonke indlela ukuthi hhayi ifashini uyayazi futhi nje usesitayeleni, umjida nje osey'ntweni. Hhayi uDwiaza-ke siyambongela simshayela izandla. Uma kuwukuthi awayitholile kwakho umfaniswano-ke hhayi cha shuthi uyaphuthelwa-ke. Yenza-ke ngokusemandleni ukuthi uwuthole. Sengiyayivala le video lena ngicela u-subscribe uphinde u-like. Ngiyabonga.